uyingondanga nje indodana yebhoyile ngekusona abasibonke igazi kaJesu sikhululiwe kuzonke inhlupho lokhu ngumuso senzela wona ubona sokubantu bonke sabalwa nathi kuwona sibona ngomongcwele siphela ukubahlale kithi phakathi nambanga siyavuma ngongcwele ukuthi ngaphandle kwakho singenze lutho ngaphandle kwakho asilutho ngaphandle kwakho asinalutho ngalokho siyibeke ezandleni zakho lenkonzo yakho nathi siyibeke ezandleni zakho sithatha kokusesibeni sikaNkulunkulu baba sedlulisele khona ngasabna kunye ukhazimisa uNkulunkulu baba ngezwi lezilayo umyalezo awuthumileyo ukhazimisa uNkulunkulu indodana yena uyinhloko yebandla lingumzimba kuye ukhazimisa uNkulunkulu inkosi yamakhosi indodana yena ongumyeni webandla lingumakoti kuyena moya ongcwele singcwelise moya weqiniso siholele kulo lonke iqiniso moya ukuphila siqhwaze ngokuphila sibe nako kuchichime moya wenkazimulo sembathise inkazimulo yakho moya umusa simathise ngomsa wakho moya inkululeko sikhulule ngamandla akho moya phakade masolo ngwena siqiniso ngwena uNkulunkulu othezwini lakho inyathelo zolungileyo uqondiswa ngwena ngegama likaJesu phakathi kwethu ukhuluma uphilise usindise wophule uqashule yonke imithelo yejoka nezibopho zobubi wambule usikhulule ngomoya wokuhlakanipha nokuqonda umoya wamasu nowamandla umoya wokwazi nokumesaba uJehova wenza ukuba intokozo yethu ibe sekumesabeni uJehova umoya wothando lokuzikhuza umoya wokukholwa nesibindi umoya wobumnene nentobeko umoya wokuvuma nokulalela I release abundantly upon every born-again, blood-washed covenant child of yours today the spirit of faith and boldness and the spirit of willingness and obedience. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, let your glory and your presence have all supremacy from start to finish. Thatha inkundla yonke uNkulunkulu wethu. Lambama sithi phakama uNkulunkulu wethu. And let your enemies be scattered. Emoyeni wethu, emphefumulweni wethu, emzimbeni wethu, engqondweni yethu. Emakhaya, kuma workplaces, ku neighborhood, kuma businesses. Let your enemies be scattered. uNkulunkulu osandla sakho sokunene siphakeme. Wena osandla sakho sokunene siyakhazimula. Wena osandla sakho sokunene singamandla. Wena osandla sakho sokunene siyafumana bonke abakuzondayo. Wena osandla sakho sokunene siyaphahlaza isitha. Wena osandla sakho sokunene sikuzuzela ukunqoba. Yelula leso sandla obulale ngasamazibulo eGibhithe. Wakhulula ngaso indodana yakho Israyeli inceku yakho nezibulo lakho. Ayasisande senuliweyo nengalo eluliweyo. Bonakala ngaso uNkulunkulu okwathi bedlala ngezitsha zethempeli. Inkosi abeBhabhiloni savela leso sandla sabdweba sabhala. Sathi mene tekeli ufa sini. Sathi umbuso wakho ukaliwe wafunyanwa ulula. Izothi namhlanje ayideclare ukuthi zonke izinto ezimelene nentando yakho ngabangcwele bakho ayiqalwe ifunyanwe zilula ichithwe zonke njengethelelwa imali. Ngokuba wena isifiso sababi uyasihlohloloza. Hlohloloza sonke isifiso sababi ngabakho abakuleli intende. Ngegama likaJesu Kristu ekuphumeni kwabo kuleli phasika ngosuku lokugcina. Ababonakale babaziwe abangakwazi wena uNkulunkulu ukuthi babiziwe ngegama likaJehova. Ngozokwenza ngithi ufakazela ngama-actions. Ngezinto ozenzele zona khuluma kubantu abangakwazi. Ukuthi impela uNkulunkulu wemangaliso, you are the same yesterday, today and forever. Thank you, Father. It is done in Jesus Christ's name. Umholi waleli bandla nohamba phambili kulona, umfundisi
malunga ngiyabingelela Mchocho. It's been a while sithulele ngegama likaJesu. Ngibingelele nomama malunga ngegama enifanelana kahle kakhulu naye. Fanelana lokho okustrong okunamandla. Praise the Lord. Ngiyathokoza ukuthi sindawonye ngephasika. It's the first time this year. Sidibana maybe before ngithi happy Passover kumele ngithi happy new year. Ngoba kulo nyaka bengakaqhamuki. Praise God. Angazi lokho zenzo zokaMamalungu ufana noMamalungu kanje ukuthi zishaphe. Ngibingelela bonke abaqhotshwa basekhaya abafundisi ingcebo kaNkulunkulu nengcikazi kaNkulunkulu, i-in-house pastors. Eyibamba umphongolo wase-Ark Mbele. Ngegama lase-Ark liyangena emkhunjini lingene nasemphongolweni. Siyababingelela ngegama likaJesu Kristu. Praise the Lord. Sibingelele nabasizi baba befundisi. Omama umfundisi. Abafisayo nje-ke kuba abafundisi nomama umfundisi ngelinye ilanga nabo ngiyababingelela. Ngegama likaJesu ngibingelela ogogo nomkhulu ney'buko zabo. Ngibingelela obaba nomama. Angibashiyi babingelela nabafisa ukuba obaba nomama one day. Futhi I declare ukuthi abantu mabashade impela ibe mningi imishado. Kakhulu. Sithi masibuya ngokulandela zonke iy'phongolo ezibe yifefile kusondele ezinye. Ngiyayithanda i-queue ehambayo, ngiyakholwa noNkulunkulu uyayithanda futhi i-queue ehambayo. Sibingelela-ke abantwana abancane bonke oThipot noTispuno nabasey'swini. Uma kukhona nisifihlele bona ngoba ngiyezwa kuthiwa niyafihlela. For 9 months, after 9 months, it's surprise. Senibingelela ngegama likaJesu. Ngithokoze kakhulu ukuba sikwazi ukuba nale nkonzo. Stadium shintshile-ke ngiyabona khona emenzini. Kodwa khona uNkulunkulu ukhona yena akashintshile. Akaguquki. Sizongena endabeni Matthew 24 verse 3. Because it is signs of his coming. Matthew 24 verse 3. Uzongilandela uzofunda kulezulu. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be? And when shall be the sign of thy coming? And of the end of the world. Esahlezi entabeni yeminqumo. Yeah. Abafundi beza kuye bebodwa. Bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini na? Yeah. Nesibonakaliso sokuza kwakho, nesokuphela kwezwe siya kuba yini na? Abafundi beza kuye bebodwa. Maybe enye into kumele singayiqalula igama elithi abafundi. Asizukuleqa lula ngoba i-commission uJesu ayinikeza amakholwa nabapostoli ithi ukuthunywa ukuthi hambani nenze izinto zonke abafundi. Asenzi abantu babe abasonto, sibenza bebe abafundi. Nomuntu okholwayo naye uyakulwela ukuthi angabe umsonti naye abe umfundi. Ukuba umfundi kuthatha ingxenye embili, kuthatha ofundisayo nomfundiswayo. Ingakho uPawulu ethi ofundiswayo makahlanganyele nomfundisayo ey'ntweni zonke. Kulwele ey'nzuni zokugcina ukuthi ube yikholwa eliwumfundi. Ama-concerns abafundi nama-concerns abasonti awafani. Umfundi uma kade egejwe usuku wangabe likho esikoleni ufika ngakusasa yihluphi ngokubuza ukuthi bekufundiwani ngayizolo bekuthiwani. Umsonto akanendaba nalokho kudlule ekudlulile bekhulunywe engekho, akanandaba nalokho. Umfundi uzathathe namanothi aboleke namanothi kwabanye, umsonti akathathi lutho kwabe bebhala ngayizolo ngoba umsonto akanendaba nalutho. Ukulwele ukuba yikholwa eliwumfundi. Kunengxenye edlalwa uwena ekubeni kwakho umfundi, akubi umfundisi kuphela oba okwenza ube umfundi wena nawe unengxenye oyidlalayo.
ingakho izwi lithi ofundiswayo makahlanganyele nomfundisayo. Amazwi, you have a part to play for you to become a real disciple. Akabonga uJesu ophilayo. Abafundi bakheke laba abayihluphayo. Ubekade ekhuluma ngezimpawu zokubuya kwakhe. Bezwa abafundi abalaleleyo ixuku zahamba nje sangayingena indaba nezinye zwanga ziqhubeka nokuba engezwile njalo. Kodwa abafundi bayihlupha esehlezi phansi endabeni yemnqumo. Ngoba uma umfundi uyayihlupha. Shout hallelujah. Bathi sitshele lokho kade ukhuluma ngakho lapha khona esingezwanga kahle ngakho ungathi ukukhuluma kuyasala. Lesi sibonakaliso sokuza kwakho siyakuba yini? Nesibonakaliso sokuphela kwezinsuku siyini na? Umuntu wakwasonta ke lapha engasonta khona kwamthetheleli ngizolihlaziya leli gama elithi sibonakaliso ngoba bona balisebenzisa ngomunye umqondo lapha engangisonta khona. Babethi sibonakaliso into oyibone ephusheni ebusuku. Isibonakaliso ngokwalelizwi lapho uma ungafunda kwi-English version uzothola ukuthi uqonda ukuthi a sign okusho izimpawu, signs. Izimpawu zokubonakala kwakhe nezimpawu zokubuya kwakhe ziyini? Izimpawu zokubuya kaJesu. Shout hallelujah. Sizothinta izimpawu okumele sizibheke ngeselibanzi kusuka manje ngoba ezinye zazo ezibonakala enkathini ekude kakhulu edlule kodwa ezinye zazo ezibonakalise enkathini emanje neseduzane ezivula amehlo siqwashe ukuthi iwashi lihambile icilongo lingakhala noma yini. Shout hallelujah. Uma kuthiwa khona imessage okumele abantu bakhunyuzwe ngayo emhlabeni wonke indaba yokuthi sikholwe sibhekile kuyena ongumqalisi nomfezi wethu wokholwa kwethu futhi sibheke ukubonakala kwakhe masinyane lungasizumi lolo suku. Singavumeli ngisho nomqondo othi uma ibandla selifithiwe iyoba khona ilodi yesibili nekhumbi yesibili thatha abasalileyo akho khumbi elandelayo. Uma ibiyobi khona beningeke libekho isiprofeto esika-Amos 8 verse 11 lapho esithi khona insizwa ezinhle nezintombi ezinhle ziyohamba zizula kusuka ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwelanga sezilifuna izwi zingalitholi. Akekho umuntu ongaba kuleyo nkinga kanti kusekhona ikhumbi elandelayo ezomlanda yesibili kwabasele. Futhi uma bekukhona ilodi yesibili nekhumbi elandelayo bengeke uJesu asibeke isixwayiso ethi hlalani lilindile ngokuba anilwazi usuku nehora athi uyofika njengesela. Phela uma kube kukhona ikhumbi yesibili ngisho ngafika njengesela uyisela kulodi yokuqala thina sesibonile bebiwa bokuqala sesohlala sibe alert ngoba ikhona ikhumbi elandelayo. Ayikho indaba ye-teaching ye-second coming yamakhumbi amabili. Anibonga igama likaJesu. Futhi ngifuna sikubheke lokhu ukuthi indaba yeintombi eziyishumi ukusala kwalezi zingahambi nomyeni lezi ezintane okuthiwa ziziwula ayisaliswanga ungabi namafutha ezibanini zazo. Inkinga yamafutha yaxazululeka. Inkinga yokungabi namafutha yasolveka. Waqhamuka umyeni kwamanyezwa kwathiwa nanga umyeni wonke umuntu wahlala kwisibani sakhe. Bokhela izibani laba abanamafutha ezibanini zakhanya laba abangenamafutha zacima base bephendukela kwabanamafutha bathi sipheni nani kwawenu. Sipheni nathi ngokuba phela izibani zethu ziyacima. Usebethi ke bona funa angaseneli hambani niye kwabathengisayo babalayela. Laba baphuma baya kwabathengisayo bawathenga amafutha yasolvwa inkinga yokungabi namafutha. Abasaliswanga ukungabi nawo ayesekhona. Basala amafutha sebenawo. Inkinga abasalisayo i-availability, lack of availability ne-readiness. They were not there where they were required to be. Ngenkathi umyeni efika basala namafutha ekhona egwelibani ngoba bawafuna bawathola. I-problem ababenayo bayisolva. Washo ukuthi bayisolva seku-too late. Shout hallelujah. Uma sikhuluma ngendaba ye-second coming sizokhipha umoya ukuthi ungabi nezinto oyilungisa seku-too late. Shout hallelujah. Kwakuyila eMlazi lapho kwakhuluma khona MJ Cebekhulu ngeparable eyayithi umuntu wayecebile kakhulu wayenesebenza ayefuna ukusireward wayeseyahamba ethatha ubanga washiya esinikeze umyalelo wokuthi engobuya ukuphethe noma engobuya ukubambe ngesandla ikhona ngokunika khona kube okwakho.
into eyenzeka nansi etshengisa ukuthi it's very important ukuba ne-readiness. Lo muntu waba serious kakhulu ngaseqaleni isanda kuhamba ibhosi yakhe. Waba serious ngokubamba izinto ayithandayo. Ebamba umuzi ukuze amfice ebamba umuzi anike umuzi. Ebamba imoto ukuze athi mayimfice ebamba imoto amnikeze imoto. Wabamba zonke izinto ayithandayo kwasho ukuthi indoda izothi ukwelula isikhathi lapho ihambe yaya ngakhona. Uthe uma esekhathele ukulinda ngoba isitha sabantu abalindele umyeni wabo nabalindele uJesu ukukhathala ukulinda. Uthe uma esekhathele ukulinda seyihambe kakhulu insuku. Washo ukuthi khona inja obekumele ayiphe ukudla every day akangayipha yaze yafa. Zaqhubeka insuku basengabuyi yanuka. Uma siqhubeka isikhathi kwasho ukuthi iphunga liya ngokuya lwenyukela wayesethi ukuze lento lenja ingangiphazamisi ufike ubasi ngilokhu nginukelwa iphunga angisusele liphunga. Futhi naye angangifici ngiphethene nenja ngoba uthe ayongifica ngiphethe ikhona azongipha khona. Hayi ke asuke ke athi yosusa inja athi uma ethi uyayibamba nje ebheke nayo kwadoti angene ubasi ngemoto esangweni. Uma engena amehlo akhe athi ayabheka thothi isandla sibambe inja. Wayesethi sazivumelanile ukuthi engokufika ukuphethe ikhona ukunika khona. Ngikupha khona lokho. Wokade ukuthi angabuyi ubambe izinto ezinukayo. Shout hallelujah. Izinto ezinukayo qalwa ngazo eqaleni. Ungagcinwa ngazo. Futhi endabeni yokubuya kaJesu yokuhlutshwa kwebandla. Into erobha abantu mxoxwa yiyo leyo yokuthi ngesikhathi kusebuqamana indaba yokubuya kaJesu ilapho esaba nepassion ne-seriousness khona yokukhuluma nokufundisa ngayo nokugcizelela yona. Wathi lapho sekusondele sashintsha saya ku-prosperity. Waphambana izinto. Uyabona uma ungathatha kahle ngeso lokomoya kulezi insuku. Isikhathi okungabe sonke sinepassion yokulindela uJesu kodwa isikhathi sokufuna imali. Ngalesa sikhathi ngama-70s 80s sinepassion yokufundisa nge-second coming. Kwakufanele sifundise amakhono ukwakha amabhizinisi. Kwakutholakala imali zokufinansa i-kingdom. Isona ikhathi esingabanga nandaba nokufundisa amakholwa ukwakha imali ukuze ibandla nemali kube well propagated and well supported. Sacula othatha konke ningi noJesu ngesikhathi okungakabi isikhathi sikathatha konke. Uma kuthiwa khona isikhathi esingesikathatha konke yilesi samanje. And ngalesi sikhathi abantu babhizi ba-trader, babhizi badlala lokhu nalokhuyana, abanye impela baze bashiye noJesu bayi-illuminati ngoba befuna imali. Bayifuna ngesikhathi okufanele ngabe imali zafunwa ekuqaleni za-finance kingdom. Manje asisafuna imali sesiyasebenza ngoba simele ukusebenza kusesemini. Shout hallelujah. Ayikho into erobha abantu njengaleya parable ebengisho kaCebekhulu yokuphambana kwesikhathi sokwenziwa kwezinto. Kuthi kufanele ube serious ngalokho ukuyeke kuthi uma sekuya ngasekugcineni sekufanele ngabe ke manje uba serious ngalokho ukuze uyakiyeka lokho uyakulokhu ukuphambana kwezinto ingozi yebandla. Nanti yana silibona amehlo enhliziyo ready or not, Jesus is coming. Today we are going to touch on the signs of his coming. Siqale nge-Old Testament. Sizoqala ngalama signs abizwa ama-lecturers ngokuthi ama-technological signs, which are often overlooked. Bese sigcina ngama-signs nje-ke asebhayibhelini kodwa futhi necessarily mean ukuba abe technological. Izinto zobuchwepheshe emhlabeni zonke, any form of technological advancement azenzekeliwe nje kuphela ukuba izwe lithuthuke liye phambili ngempilo. Yebo, nalokho kuyabalwa ukuba libe phambili, kodwa izinto ezitechnological emhlabeni zivelela ukukhuluma ukuthi sesikuphi newashi lesikhathi. Izinto zobuchwepheshe
yakhuluma ukuthi umhlaba usuhamba ibanga elingakanani, usondele kangakanani umhlaba ekupheleni kwezinto zonke. The first technological prophecy ikuNahum chapter 2 verse 4 is an automobile sign and an automobile prophecy. This prophet osemoto esakhishwa sasele 4,000 years kwakhiwe imoto yokuqala emhlabeni. Funda Nahum 2 verse 4. Nisizani nitshengisane ngoba uNahum akuyona incwadi esifunda njalo emabandleni. So oyithole iqala sizo omunye ngoba into engavamile ukuba siyijwayele fana noHabakuk. Izinqola ziyahlanya Mana inqola zinjani? Ziyahlanya kuphi? ezitaladini. Ngesikhathi okubhalwe ngaso le prophecy ayikho inqola eyayigijima ihlanye ngoba ama-chariots at that time ayeholwa zimbongolo namahashi. So akho nqola ekuhamba kwayo kwanga-refer to it as ukuhlanya. Uma kuthiwa ziyahlanya lapha kuqondwe ispeed esiku-extreme level. uNahum ubona into engekho ngesikhathi sakhe. Ngamazwi ubona into angayazi naye ukuthi kobe kwenze njani uma kwenzeka nje. Alibonga igama likaJesu. Qhubeka ufunde inqola ziyahlanya. Ziyafikana ezigcawini. Zifikana kuphi? Ezigcawini. Qhubeka. Ukubonakala kwazo kunjengezimbaqa. And ayikho chariot edonswa imbongolo nehashi enezibane ezikhanyayo noma imbaqa. Ubhaqa ulimi lwesiZulu olushisa into ekhanyisayo noma isibane. Ayikho chariot ekhanyisayo noma iwagon nekalishi nje alikho elikhanyisayo. Kodwa lapha lezi inqola ezibonwa kuNahum uyibona zinamathoshi. Onendlebe makezo. Qhubeka ufunde. Zigijima njengemibane. Zigijima njengani bazalwane? I-velocity, ispeed sakhona ugijima kwazo njengembane, ayikho into edonsa isilwane eyinqola engagijima ngespeed sombane. Lapha kwakuprofethwa ukuthi ekuqaleni kweinsuku zokugcina, ngoba insuku zokugcina zehlukaniseka kabili, kuba ne-beginning of the end times ne-completion of the end times. Kuba khona ukuqala kweinsuku zokugcina nokuphela kwezinsuku zokugcina. Insuku zokugcina nje zona zizodwa as a description, as a matter of description zinde. Ilento elimaze abafundise nge-second coming ngama-70s and 80s ngoba bathi uma befundisa bacabanga ukuthi in 3 years time, in 5 years time, in 10 years time kobe sekwenzekile. Kanti bayifundisa lento bengasekuqaleni kwey'nsuku zokugcina. Shout hallelujah. But I can assure you today ukuthi sesiyikhuluma siyigcizelela nje manje siyikhuluma singasekugcineni kwezinsuku zokugcina. Ngoba zinokuqala kwazo nokuphetha kwazo. uNahum lapha wavezelwa an automobile sign ngeprofesi yakhe ukuthi uma seziqala insuku zokugcina kuyo-inventwa inqola, an automobile or a car, into egijima ngespeed sombane, kube nokukhanya okunjengokwamathoshi ey'taladini. Shout hallelujah. It took 4,000 years before this prophecy ayini yey'nsuku zokugcina ibe fulfilled. Isizofezeka uNkulunkulu usivusela umprofeti emhlabeni, I think wase-America awubizwa ngokuthi uWilliam Branham. uWilliam Branham wavele wabeka a specific time sokuqala kwensuku zokugcina seyakhiwe imoto ngoba imoto vele is part of iprofesi yokuqala kwensuku zokugcina. And iprofesi uqala kwensuku zokugcina imoto yakhiwe uHenry Ford, imoto yokuqala emhlabeni yakhiwe uHenry Ford. Imoto nje yokuqala yakwaFord njengoba kuFord kunenkani kangaka nje kungagugi. Kubuya kuzoshaya ama-sales ngeFord Ranger nje ngoba vele kuphethwe igqatsho nepride yokuthi akufuna ukudlulwa zingane eqala indima. Alibonga igama likaJesu. So ke uHenry Ford yena owakha imoto yokuqala emhlabeni ngenkathi yakhiwe imoto yokuqala, that was a fulfillment of a prophecy kaNahum ukuthi zigijima njengemibani. Kwavela lolu hlobo lwezimoto esekuhanjwa ngazo manje. Kwaqala izikhathi zokugcina. Alibonga igama likaJesu. Uma ke ziqhubeka izikhathi zokugcina zihamba, kwavela umprofeti okuthiwa uWilliam Branham wathi uma sekufika izikhathi zokugcina nobona ngenqola okuthiwa iSierra. Wayisho le prophecy kusasele 100,000 years. I mean 100 years, not 100,000, 100 years ukusuka
lesikhathi asho ngaso kuzoba manje wathi nobona ngemoto noma ngenqola okuthiwa iSierra umuntu omdala kuphela ngeminyaka la endlini ongalazi kwalona igama elithi Sierra ukuthi like la yamaniswa nendaba yezimoto leyo moto esashona wahamba emhlabeni ivelile ngo1979 ngangise high school ngo1980 iFord Sierra ingene yaba nedumela ongakazi ulibone futhi lapho engabona khona ukuthi into enora emagameni ezimoto bayithanda kuba noNavara bayahlanya ngawo noSierra nawo bahlanya kanjalo ngawo namhlanje ngeke usayifica ko Port Shepstone Durban Richards Bay ngoba kuseduzo kolwandle iRust iyazidla imoto kodwa ko Goli Nelspruit uyayifica injini ingasasebenzi kodwa imoto imejaldini lomlungu iFord Sierra yafika ngama-80s njengamanje ngicama ukuthi yeqila iminyaka ewu40 leyo moto yafika okwaprofethwa ngayo kwathiwa ikhathi zokugcina noyibona ngenqola okuthiwa iSierra awumtsheleke uma ku over 40 years leso prophet osafezeka sibe sisho ukuqala kwezikhathi zokugcina ngicela ukukubuza sikuphi manje newashi shout hallelujah shout hallelujah and ngale kwalokho lo mprofeti lowo wakhipha iprofesi yesibili yena njalo uWilliam Branham wathi ikhathi zokugcina uma seziya ngasekupheleni nobona ngokuthi kube khona uPope ovela eAmerica washo ngaleso sikhathi kuno Pope aba over 400 and something bonke bevele eItaly iItaly ibe ne series yo Pope aba hundreds and hundreds ngesikhathi iphuma iprofesi base bevile ku400 oPope bevela kwiItaly alone wathi kodwa uma seziya ekupheleni insuku zokugcina iSierra eyasekuqaleni kwensuku zokugcina ukuvela koPope waseAmerica isekupheleni kwensuku zokugcina wathi nobona ngoPope ovela eAmerica last year uappointiwe uPope Leo the 16th evele eAmerica showing us ukuthi sesibekile unyawo ekupheleni kwazo insuku zokugcina shout hallelujah shout hallelujah enye into kumele sikhulume sigcilise ngempela singarobhi singanyanyalathi ileyo ukuthi every exodus inomkhutshana ukuthi uma sekufanele uphume endaweni oya kuyo uye kwenye oyihlelelwe uNkulunkulu kuvama ukuthi izinto okade uyinqanela noyifisayo zifike ngesikhathi sophumo lwakho abakwaIsrayeli bahlala eGibhithe 430 solid years ayikho into abayifisayo abayithola kulo 430 years abakunqanelayo nabakufisayo bakuthola ngo last day ngosuku lokuphuma which makes ukuphuma kube dangerous ngoba njengoba ibandla selizohlwithwa nje iExodus yethu leyo ngoba leya yokuqala eOld Testament isithunzi seExodus yethu eyirapture siphuma hlangabeza umyeni wethu and le Exodus yethu nayo izoba njalo izofika nezibusiso kade wawuyifisa kuthi kushaya isikhathi sokuthi icilongo likhale kufike nesikhathi sokuthi into zakho kade wawuyifuna ifike wasizwa yini uIsrael ukuba angabambezeleki eGibhithe wasizwa ukuthi kufika imali ngoba phela kwathi uma sebephuma on the last day kwathiwa bangaveli baphume nje kwathiwa baye kwabaseGibhithe kwathiwa bafike bacele bona konke okwegolide nesiliva neimpahla zokugqoka lithi iBhayibheli besahamba uNkulunkulu wabaphumusa wabaphumusa emehlweni bengakafiki kulabo abazocela kubo baya nje sebe nefavor kaNkulunkulu everybody say favor bahamba sebephethe igrace kaNkulunkulu bathi befika iBhayibheli abaseGibhithe bayabanika konke abakucelayo webazalwane leli gama lithi konke abakucelayo amagangangozi lawo ngiyanithiphisa kakhulukazi nina amantombazane nabesifazane ungakhulumi kumuntu uthi I can do anything for you ayishiwo leyo anything is really anything wayazi into oyikhulumayo ungasho ukuthi anything for you akushiwo lokho ngoba anything is actually anything kuyezwala bazalwane uyabona njengoba lithi iBhayibheli bayabanika konke lo konke ukonke ngempela bathi bayacela kwabaseGibhithe babanika konke abakucelayo bese lithi iBhayibheli babaphundla they plundered the Egyptians. In rapture will be preceded by the plunder of the wealth of the world. Ibandla lizothola ingcebo like nobody else's business.
Leyo ngcebo yinhle kodwa i-dangerous ngoba ifika ngesikhathi lapho khona i-attention ne-focus kufanele ibe kulowo esimlindeleyo. Shout hallelujah. Njengoba nabo ingcebo yabo yafika ngosuku lophumo, ayingcebana, ingcebo yangempela. I am warning the church ukuthi ibandla lizoceba, bazoba nama auditorium, bazoba namabhasi okuthutha amakholo emaconferenceini, anizohamba ngamabhasi amandiya enizokhuluma ngoJesu ngaphakathi, libhala uSayibaba noOmsayiram ngaphandle. Amabandla azoba namabhasi awo nezimoto zawo nemizi zawo, kodwa with caution. It should be received with caution. Ngoba izinto ababeyifuna abaseGibhithe zafika ngesikhathi okufanele baphume ngaso. Nathi izinto eziyifunayo zizofika ngesikhathi kufanele siphume. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Elengcebo abayitholayo overnight yinkulu. Wena ucabanga lento kaMaboleka noMacela ubuse nabantu abancimbayo lapha emgoceni bebheka, ubuse ucabanga lento eyenzeka mhlambe ecela kwabaseGibhithe igold nesilver. IBhayibheli lithi they plundered the Egyptians. They took all the wealth yase-Egypt baphuma nayo. And lento yayiprofethwa even kuGenesis uAbraham ukuthi isizwe sibacindezeleyo ngiyakusahlulela bophuma kulelo zwe nengcebo enkulu. And baphuma nengcebo. Uma ungaqondi lokho lalela ukuthi kwenzakalani. Ngenkathi uMoses ebhizi noNkulunkulu bangena umoya okuhlubuka bona besele bodwa bathi sakhele basho kuAaron bathi sakhele uNkulunkulu ngoba inceke kaNkulunkulu uMoses libele wathi uMoses lethana amacici namabhengela wakuncibilikisa wakhipha igolide elingangethole. Webazalwane ngicela ukutshela ngegolide, igolide elingange World Cup lezodlalelwa ngoJuni aliphathwa obala ngoba it's worth trillions and gazillions of rands. Libe li-World Cup. Lena nje phakathi stadium akuyona i-pure gold, i-replica, i-copy ye-World Cup yangempela evalelwe eSwitzerland kwi-office leFIFA with 3 locks, ama-delayed locks, iminyango edelayayo ufinyelela kuyona ayiphumi. Kungena abazobhala ngalowo nyaka ukuthi i-World Cup iwinwe yiliphi izwe, babhale baphume. I-World Cup ayiye egroundini, lequkulwa yiqembu yokuthi kushuthwe iy'thombe akuyona i-World Cup. I-World Cup it's worth igolide worth trillions of euros or pounds or dollars, trillions. Angjeleke into eWorld Cup uma iwetha ama-trillions ithole lona ngoba leya cup i-pure gold ayifani nalama ring wagqokile, nalela thole nalo lali pure gold alifani nalama ring namabhengela wagqokile. Phela ama ring la nesiwagqokayo namabhengela kuthathwa limejwa ngama-carats igolide, kuthathwa ama-carats okumejwa ngawo igolide elincibilikisiwe. Lawo ma-carats lawo kuthathwe izinsimbi eziyimixture, imixture yensimbi ibizwa ngokuthi alloy. Uma seyincibilikile lama metals lana bese kuthathwa ama-carats athile noma u9 carat uphoswe kulelo bhodwe lama metals ancibilisiwe kugovuzwe kushintsha ikhala yama metals ibe gold. Izinto ezizokwakhiwa ke ngaleyo substance izobhalwa kuthiwe 9 carat gold. Ngamazwi le ring yakhiwe ino 9 carat wegolide kuyona. Uma ku 18 carat uthiwe ino 18 carat. Hayi kodwa leya World Cup hayi ithole was pure gold. Kwakungekho ma metal, kwakungekho alloy, kwakuyigolide kusuka einselweni kuze kuyoba seyiqondweni. Ngamanye amazwi uIsrael waphenduka amagazillionaire overnight. Shout hallelujah. Ngizomemezela ngithi mina ibandla hayi eSouth Africa kuphela, emhlabeni wonke lizoyibona ingcebo isuka ezweni ingene ebandleni. Njengoba ethi uSolomoni ingcebo yababi ibekelelwa abalungileyo, lokho kuzokwenzeka. Kodwa kwenzeka ngesikhathi esifana nesika-Israyeli. La amehlo wonke kufanele abheke kuyena, kuqhamuka ingcebo izoba yinsada, iduli zabasala. Yini yasizwa uIsrayeli? Wasizwa umyalelo wokuphuma awunikiwe. Kwathiwa noma senitholile imali igcwele amakhiki, noma senidlile iwudlu ligcwele izisu, nadla nesiko esingenamvubelo, kodwa ningadli nihlezi phansi, dlanini nimi ngeenyawo. Udondolo lusesandleni, inkalo zenu ziboshiwe. Ngizonitshela ukuthi blessings are coming, desirable things are coming.
answers to prayers are coming. Kodwa khonto kumele uyenjoye uhlezi phansi. Kube udeke imali yezalukazi. Dlana yonke into oyinikwa ngendlela umi ngeenyawo. Inkalo zethu ziboshiwe. Udondolo lusesandleni. Ngokuba sisohambweni. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uphumo uhlomela ngisho nangendlela odla ngayo. uIsrael engathi ephuma abadlanga into eyodwa kuphela, badla ama taste am3 angafani. Badla inyama yewundlu eroastiwe, that was a delicious taste. Everybody say delicious. Badla isinkwa esingenamvubelo, that is a neutral taste. Everybody say neutral. Badla imifino ebabayo, that is a bitter taste. Everybody say bitter. Uma uzohamba lolu hamba awudli taste eyodwa nethandwa wena kuphela. Iyona robhane isithi esifuna ukurobha ngayibandla, sifuna siphile ngama motivations. Kanti ama motivations ama desserts nama sweets no custard. Uma uzothatha lolu hambo kumele uyazi inyama emnandi, uyazi i-neutral taste, into ongeke uyazi noma imnandi noma yimbi, isinkwa esingenamvubelo, uyazi nemifino ebabayo. Lento isho uhlobo lweintshumayelo okumele uzimukele. Yamukela izinto ezibabayo iphume epulpit. Yamukela izinto ezimnandi iphume epulpit. Yamukela into ongeke uyichaze noma imnandi noma yimbi, uyamukela iphume epulpit. Ngoba yonke imibhalo iphefumulelwa uNkulunkulu. Ilungelo ukusola nokuqondisa nokufundisa ukuze umuntu waNkulunkulu apheleliswe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uma kuthiwa isithi asifuna usale sizokwenza udle itaste ewumathanda ezintweni zikaNkulunkulu. Engathithi wena ungashunyezwa into ethandwa wena. Futhi lokho kuze kwaprofetwa nawumoya ongcwele ngoPawuli. uTimotheo wathi kofika isikhathi lapho engezokumukela khona isifundiso seqiniso. Kodwa ngokubatshwa kweindlebe bezabo bawikhethela abafundisi abazokhuluma kubona njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Makube kude nani ukuba into enjengaleyo inifikele. Yamukela iqiniso limnandi noma libaba noma liphakathi nendawo. Ngoba likusa la ufuneka khona. Praise the Lord. The second technological sign is a mobile phone sign. Uku-inventwa kwe-cellphone was prophetic. Kwaprofetwa ngoJobe chapter 38 verse 35. Uma kwenziwa i-invention yanoma yiphi into yobuchwepheshe emhlabeni, yenzelwa ukuba nifunde nini nakhe ebusweni bomhlaba ukuthi senikuphi newashi lezinto zikaNkulunkulu ngabantu abakhileyo ebusweni bomhlaba. Funda verse 35, Jobe 38 verse 35. Ungathuma imibani ukuba ihambe. Isho kuwe ithi bheka silapha. Mana ke lapha kukhulunywa nge-invention of a mobile phone, i-cellphone. Lapho khona umuntu ethuma imibani engambona akhuluma naye. Athumela imibani. Ungathuma imibani ithi ihambe. Yenza njani imibani? Iyotshela ongale ithi bheka sila. Kwakuprofetha ukuthi uma sekuqala insuku zokugcina koba ne-invention of a mobile phone lapho umuntu engezokhuluma nomuntu ubukhoma kodwa ezokhuluma nama-radioactive waves ayithathe into ayikhuluma i-voice ayotshela ongalo umbuzo senikuphi manje uthi wena sesila ungathuma imbani ithi bheka sila. Shout hallelujah. And njoba ngikhuluma nje lama technological sign omabili, imoto kade ya-inventwa, ifoni ya inventwe sengazalwa mina kodwa khona abazalwe sekunamafoni abangazi ukuyimpilo enjani ukuphila eSouth Africa ifoni iselfoni ngeke. Kodwa ifoni uqedile manje u40 years ngicabanga ya inventwa. Futhi nala eSouth Africa uphelile u40 years kwaqala ukusetshenziswa kwamafoni. Lokho kutshengisa ukuthi we are very much close to the end times. Sisekugcineni nokuphela kwezikhathi zokugcina. Most of the technological signs end times asefezekile. The third technological sign is a television sign. Funda Revelation chapter 11 verse 9. Wehlise kancane ivolume ngapha ngemuva kwami. Ithi ukwehla. Verse 9, Isambulo 11 verse 9. Awungifundela. Abanye kubantu nabemindeni nabezilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye. Angazi noma nibonile ukuthi obani laba bazobona.
abantu abemindeni nezilimi nezizwe elesingisi lifaka ngisho nations. Ama nations ebona idumbu zabantu ababili esitaladini eJerusalem uElijah noMoses bebulewe bashiwe italadini. Kodwa ubabonwa ama nations and tribes and languages. How possible is that? Umlazi alone ayikho into engenzeka la kwa la esikhona ibonwe olapha ya kwa BB. Ayikho into engenzeka la ibonwe umuntu okwa BB. Ngikhuluma ngomlazi alone. But here we hear kufe abaprofeti ababili babulawa idumbu zabo zatshingwa esitaladini eJerusalem. Ama nations and tribes and languages bababona bese Middle East bona bekulapho bekhona oseJapan ose-England. What is that? Lokho kutshengisa is prophet esishi device ngenkathi ebamba lesi prophet uJohn esiqingi saseFatmos kwakusasele 2000 years ku-inventwe i-television. Ukuthi koba khona i-device eyokwenza kube no CNN no Skyline News kuthi kwenzeka into nibe nibona nise South Africa yenzeke eMiddle East and i-television kade ya-inventwa ngise primary kwa first year yayikho TV ukuthi yayingeningi kubantu abamnyama yayikubelungu kuphela kodwa i-TV kade ya-inventwa. Ngicela ukukubuza uma imoto kade ya-inventwa uma i-TV kade ya-inventwa ne-cellphone iwuthunjana walokho kodwa nayo kade ya-inventwa sesikuphi nezikhathi zokugcina. Iyeza inkosi Zulu, my God, isiyeza ngama ivelaphe Zulu Papamani inabantu azokhelwe azokhelwe izina yona njengoba uJesu esezolanda ibandla lakhe khona ama message azobuya epulpit kade alibaleka. Izobuya imessage ye repentance ukuphenduka. Izobuya imessage ye holiness impilo engcwele. Ngoba umbhalo kumaHebheru 12:14 uthi zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ngoba ongenakho angeyibona inkosi. Kubeka ama prerequisites amabili okubona inkosi nokungena izulu. Ukuthula, peace with all men, nokungcweliswa. Ingani kube ukuthula nokungcweliswa na? Ingoba lama requisites adila nalabo ozobafica ezulwini. Ezulwini kukhona uNkulunkulu awuhlali naye ungengcwele. Ngoba ukuba ube naye kudingeka ubungcwele. So ke kumele ube ngcwele. Ezulwini khona abantu abadinga ubungcwele, abantu ukuze uhlale nabo kumele ube peaceful. Ngeke ungene izulu uyohlala nabantu kanti undlavini. So ama requisites ami ngama beings ozowafica. The first being ozoyifica ezulwini is God who demands holiness. The second type of beings ozoyifica ezulwini abantu who demands peacefulness. Zamelana ukuthula nabo bonke kanye nobungcwele ngokuba ongenakho ake yeke ukuba usayinyomfa ukuthi ngoba nakho awujoli awulali ngoba siyonile lento kwaZulu Natal sacabanga ukuthi holiness ukungaphingi nokungajoli kuphela nokungaqatshulwa nokungapotozwa kanti usayinyomfa uyindlavini lapha ezulwini khona abangajoliyo nabangaphinganga namfazi womuntu abangathanga bechawula amakholo babewonwa izandla ababa clean nje kodwa abangeke balinuka izulu ngoba ngeke bahlale namuntu lapha njengoba bezindlavini nosayinyomfa nje. Zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ama demands ayiyodwa amabili, peace with men and holiness. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Shout hallelujah. Thina sithe uma shathi izintombi lapha eFaith Mission
sathi ihambe kahle phambi kwethu siqinisileke ngoba leli gama liphambi kwethu ilona elisenza sibe correct leli ligcine lithe phambi kwethu ilona elisenza sibe correct uba silifakanga ngabe sibe wrong kakhulu ngoba sishadisa intombi kwathi ngoba siyibona ingajolanga sathi ihambe kahle phambi kwethu kanti ihambe kahle ngempela kodwa phambi kwethu lapha ekhaya bese bekhathele kuyona ishada nje bathi hlambani nemukela isiyayibulala yayiqeda izitsha zakwa Home Choice odwe ngemali edulayo eCape Town iye yoshada nje isethi yezitsha lapha isaphelele idina set ayisaphelele ibulawo yena udino waphathaza izitsha kodwa sithi uhambe kahle phambi kwethu siqinisile ngoba phambi kwethu asikho kubo uhambe kahle phambi kwethu shintsha ke manje wazi holiness is external and internal ungathi ngoba awujolanga ngaphandle kanti uyindlavini ngaphakathi ucabanga ukuthi izulu elakho balansisa shout hallelujah shout hallelujah iholiness efuna uNkulunkulu ngamakholwa akuyona iholiness according to the Zulus iholiness according to the word ngokwamaZulu uma ungaqomanga umuntu ungaqabulanga umuntu ungcwele ngokaNkulunkulu kumele kube right ngaphandle nangaphakathi ungafika ugcwala umfuthu yomona ngaphakathi ubuso ungajoli ungaqabula umuntu ngaphandle bese uthi ubungcwele lo ungafika ube olungile nonenhliziyo enhle ngaphakathi nonomusa nongasifeze nosithandazelayo nosenzela zonke ezinye izinhle into ezinhle kanti ngaphandle awuqomi uyashanela awuqonywa uyashanela akube nebalance okwenzeka ngaphandle akucompliment okwenzeka ngaphakathi okwenzeka ngaphakathi akucompliment okwenzeka ngaphandle shout hallelujah we are talking about the signs of his coming lena ke uDaniel chapter 12 verse 3 and 4 information technology sign ukwanda kokwazi angifundele Daniel 12 verse 3 and 4 abahlakaniphileyo yeah bayakukhanya Yeah. njengokukhazimula kwesibhakabhaka yeah nabaphendulela abaningi ekulungeni Yeah. njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade qhubeka verse 4 kepha wena Daniel yeah gcina amazwi unamathelise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina yeah abaningi mana kuze bese isikhathini sani qhubeka ufuna abaningi bayakwehla benyuka ukwazi kube kuningi asithi bayokwehla benyuka enye prophecy eyisign yenze ukuzogcina ukuthi kufika izizukulwane sabantu abazophila impilo yokwehla benyuka unless ke kade sizineminyaka lesiprofeto sagcwaliseka ngikhuluma nawe namanje iyakhuphuka isibalo sabantu akwazi ukusuka la eThekwini ayoshopha eCape Town ashiya impahla zokugqoka zilapha ayoshopha eCape Town khona abasuke eSouth Africa bayoshopha phesheya alibonga igama kaJesu isikhathi sikasehla senyuka nongenamali unendlela yakhe engathinti imali yokwehla enyuka kodwa naye uyehla enyuka isilo esikhotheme sabutha ibutho lokuqala ukuthiwa inala ngoba insizwa ziyabutha lapho ziyabuthwa lapho kwaZulu ibutho lontanga yaso ukuthiwa inala intanga yoJoseph Mshengu Shabalala ibutho elalandelele nala kwaba ukhanda mpemvu kwathi ibutho lokugcina esagcina ngalo before sikhothame sabutha ibutho igama laso elali very prophetic sathi laba ke osehla senyuka sahambe emhlabeni asilifundanga iBhayibheli encwadini kaDaniel kodwa ibutho lokugcina labutho kwaZulu ibutho lika sehla senyuka namanje ngisho ngayesitaladini sangakeni kwehliwa kwenyuka ukumangala edolobheni ufike late ngeimoto uphuma eBhanoyini lapha ko1 o'clock 2 o'clock kuyahanjwa edolobheni eThekwini kuyehliwa kuyenyuka abantu abalele abantu kuyehliwa kuyenyuka khona nose wazobona ibhizinisi kulaba behla benyuka wabona selinyama khona bazobuka buqeda ukwehla benyuka abadla inyama babuye behle benyuke kuyehliwa kuyenyuka nasemgwaqeni wena usemsebenzini izingane zibuyile esikoleni lezoyizalayo ziyehla ziyenyuka kuyehliwa kuyenyuka abaningi bayokwehla benyuka umoya wokwehla wenyuka ugcwele all over
abazela izingane ezabafana namantombazane ibuye esikoleni ngo2 o'clock ibe semgwaqeni yehle yenyuka iyoqoqwa ukubuya kokuthi ukhwalala ibuyeke nabazali bafike kuyaphekwa kuyadliwa kufundwa indaba kuyalalwa bavuka ngo4 emsebenzini ziyavuka esikoleni ziyabuya ngo2 ziyadla ziyehla ziyenyuka ayipheki azikwazi ukupheka ziyalaphana ema-tuck shop ziyothenga ama-fried zilinda ukuthi kopheka umama esebuyile okwazo nje ukwehla zenyuka zigcwele isitaladi from 2 o'clock to 6 o'clock zingabantu abehla benyuka esitaladini kahle kahle into espend isikhathi esiningi ngezingane zethu umgwaqo kunabazali abazali basemsebenzini umgwaqo unezingane isikhathi esiningi uma bengathiwa ngempela sife ekuloboleni bekufuneka imali iphoswe emgwaqeni ngoba izona ezinesikhathi esiningi nengane kuyehliwa kuyenyuka bayangizwa abantu abakhona la endlini now esinye silandela lapho kuDaniel abesethu ukwazi kubekuningi advancement of knowledge prophecy ukwazi kukhuphuke ngalendlela ukuthi kuwe amafemu khona amafemu awile ngenxa yokukhuphuka kokwazi iposi is one of them iposi laqala ukushaka lawa ngenkathi kuinventwa effects inkanangana yento into ekuthumela amafomu avele eCape Town ula kuthiwe sayina usayine ngehandwriting yakho uthumele abase Cape Town bathole ihandwriting yakho within 2 minutes lencwadi ozoyisa eposini isadingeke ngani ngoba isandla sakho sikwazi ukunikeza umuntu into oyibhalayo manje ukwazi kwakhuphuka ngalendlela ukuthi njoba ngimi nje manje sekukhona imshini nenuna abayenzile ngazi noma iSkype noma yini igama lakho ekwazi ukuthi ihambise iparcel mangifuna ukuthumelela iparcel mfundisi iye ku house number yakhe ifikishe iparcel ibuye ungekho umuntu phakathi ulwazi lukhuphukile ungafunda ngomdlalo omsupportayo nomthandayo oyifeni yakhe yebhola uma wazalwa nini ukhulelephi umkakhe ubani igama lakhe wazi yonke into nezingane zakhe amagama azo uhlezi lapho ungakazi wambona ngamehlo ukwazi kukhuphukile kwaba kuningi shout hallelujah sekwakhiwa imoto engezokuhamba ngopetrol manje ezohamba ngogesi ngoba kuya ngokuya kwenyuka ukwazi kuba kuningi lokhu kwanda kokwazi is the fulfillment of the prophecy kaDaniel ukuthi uma sekufika ekugcineni ekupheleni kwensuku zokugcina ukwazi kuyoba kuningi vast knowledge eliyandulele ukugcina Second Thessalonians chapter 2 verse 1 no 2 no 3 yesibili kwabaseThesalonika 2 verse 1 no 2 no 3 angifundela yesibili kwabaseThesalonika chapter 2 verse 1 no 2 no 3 bakusabotaja lapha yabo khona ukusabotajayo funda kepha siyanxusa yeah bazalwane yeah mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu yeah nokubuthanela kwethu kuyo yeah ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu yeah ningethuswa noma ngomoya yeah noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi ivela kithi sengathi usuku lukaKristu selufikile qhubeka makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela Yeah. ngokuba aliyukufika kungaveli kuqala ukuhlubuka mana ke falling away sign everybody say falling away apostasy sign uyabona ke lena le sign ningangayibonina njengezimvu kodwa abafundisi beni bayayazi uhlubukiwe uJesu angiphathi khona kule decade le 2021 kuyale falling away has taken place these days sinabo abafundisi abacebile abashaya ngeimoto eziphambili kanti benza ifloor crossing baya kweIlluminati imizi iphambili imoto eziphambili enabashintshi baqhubeka bakhuluma njengoba bebekhuluma futhi obekhulekela abagula ukusukuma ishosha kubona impumputhe kwenzeka njengoba bekwenzeke sengapha kusenzeka nangale uyizona strategy esiyingozi kakhulu sesitha ileso uyabona lento enibone kwa politics ye floor crossing uthi umuntu agxogxome kuthiwa yiwindi lokugxogxoma asuke nesihlalo sakhe ngapha ayohlala kwi same chair ngale ngaphesheya ilento esiyenzeka emabandleni kwezikamoya ke
abanye abayanga ku-Illuminati, abanye baye enyangeni bangena kwisithwalo uqobo lwaso. Abanye yini i-competition bafuna ukubanga ngoba sasuke sakhohliseke insuku zokugcina sacabanga ukuthi ukuhamba noNkulunkulu kusho ukuba nomuzi emhlanga naseBhalito naseHillcrest. Sathi ukuhamba noNkulunkulu kusho ukuhamba ngeRange Rover autobiography. Babonda akwenzeki ngemizamo yabo, bahamba bayolanda izinto abazoyisekela ngazo. Uhlubukiwe uJesu. Amakholwa angeke akubone lokho, kodwa abafundisi laba bayakwazi lokho. Akubona bonke abafundisi namhlanje ongazi associate nabo freely. Kodwa manihlangene kuthiwa ingqungquthela yamabandla ahlangene nizofika nikhuluma ilanguage eyodwa nithi Jesu Jesu nonke. Owazi iBhayibheli ozoqonda ukuthi akusibo bonke abathi inkosi inkosi. Abawungena embusweni kaNkulunkulu kuphela owenza intando kaNkulunkulu. Uhlubukiwe uJesu ezinsukwini zani bazalwane zokugcina. Abanye ke bamhlubuke kwasho ukuthi amakholwa azimpumputhe futhi iBhayibheli walifundi awangakwazi ukubona. Kanti i-altar selishintshile. Uyabona i-altar maselishintshile ubona ngoba imali yabazalwane yomnikela iqoqwe ngeindwangu ezimnyama for 10 years. Webazongicela ukutshela nge-nature of a woman. Umuntu wesifazane une-nature yokuyishintsha izinto. Indwangu yetafula yakwakhe, indwangu embozo osofa, abantu nje abayishintsha izinto. Enjani le ndwangu mgcotshwa eqoqa umnikelo ezoba mnyama kusukela ngo-2021 kuze kuba u-2030 imali iqoqwa ngendwangu emnyama. Avaleka amakholwa ezimalini amanye adilizwe emsebenzini kanti ba-operatewa i-altari ubaba asebhilonga kulona la ikhaya ley'ndwangu ezimnyama. Ongangizwa ngiyazizwa mina uthi ngithini. Bona lobo bumnyama usebungenise emabandleni ekholwa sebuqhamukaphi lobo buningi kangaka. Praise and worship team ungasuka empangeni uzuyongena ePortshepstone, usuke ePortshepstone udwebe uzuyofika eGauteng, amabandla ama-praise and worship team awo ama-uniform awo amnyama. Sesiweshiphelwa abafelokazi all over the country. Uhlubukiwe uJesu. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Mhlawumbe awulazi iBhayibheli liyakhuluma ngamakhalazi. Awuthi ngusize mahala. Reference number 1, the first covenant eyenziwa uNkulunkulu on earth with a human being eyenziwa noNoah wayenza nge-rainbow. Any rainbow has got 7 colors, omnyama akukho nowodwa phakathi kwawo. The first covenant. Uyalifunda iBhayibheli? Ungazosilandela indwangu zokuzila nezobumnyama nezesinyama uthi ezikaNkulunkulu. Covenant yokuqala kaNkulunkulu ayenza nomuntu inama colors. It was a colorful covenant. Yayingenazo indwangu umbala omnyama. 2, uma ufunda Exodus 25 uNkulunkulu ukhuluma ngealtari akumele ukuthi alenzelwe. Useveza amakhalazi eindwangu okumele itholakale kwenziweni kwaleselo altari uthi upurple no white no blue no red. Elesingisi King James is scarlet instead of red, it's scarlet. Awukho umbala omnyama. Angazi noma ungizwile yini. Shout hallelujah. Uma ningaboni mina ngiyabona ngomhambo wendawo. Lento njoba niyibona nje ku-praise and worship team niyibona kuyindwangu zemnikelo isiqalile mithathu imshado engiyibonile kushadwa umbala womshado emshadweni ku-black umakoti engena ngengubo emnyama. Uhlubukiwe uJesu. Umbala omnyama umbala osukuwenza ufeza iloyalty ne-homage to your altar. Umbala we-altari obhilonga kulona lowo muntu owenzele yona. Mina ngibuya kuyona ngiyibonile imshado ngishumayele nakuyibandla ebeliyolontshwa lilontshwa icolor of the day umfundisi okuyena olotsha leyo ministry nomkakhe namakholwa nabafundisi bonke kugqokwe ezimnyama. Ngiyazi ukuthi umuntu onengqondo nene-reasoning uyazi kahle ukuthi asikhulumi ngoblack ugqoka once in a while, sikhuluma ngento wena ungene kuyona futhi ibe isho utho kuwe. Umuntu onengqondo uyangizwa ukuthi ngithini. Alibonke amaJesu.
kube khona ikholwa amakholwa engaka nje eligqoka ublack mgcotshwa from January 1 angisho mina agqoka ublack namhlanje ngisho mina ogqoka ublack from January 1 to December 31 alukho usuku agqoka ngalo omunye umbala ngaphandle kombala oblack amakholwa adlula ngamboti lo muntu khona ialtar okungesilo lele sikulona abhilonga kulona omunye umfazi womfundisi wala eMlazi uze wafa sewafa is a young pastor Niyamazi. T is the first name. T is the first name. Niyamazi. Uze wafa wangcwatshwa egqoka ublack emini enkonzweni edolobheni ublack everywhere. Kuba ublack isicathulo black stockings black skirt uze ushade nomfundisi umfundisi lo umkamfundisi lo ublack every day not from January 1 to December 31 kuphela but iminyaka yonke waze wafa emhleni yakhe yonke yokuphila ugqoka ublack saze samngcwaba. Vukani nibanda bo animo isikhana wamanini so falling away side. Angithi simile nje ngoba highlight lana kaJesu amabili uthi uJesu ngaleyo mihla koba njengasemhleni kaLot athi ngaleyo mihla koba njengasemhleni kaNoah athi abantu bobe beganiswa bendiswa lwaze lwafika lolo suku likaZamcolo. uJesu mqotho wayengakhothi isign yokuganiswa nokwendiswa as uganiswa lokhu okuordinary ngoba kwakuvele kuqala kusukela kuAdam ukuganwa kwabantu noKayini waganwa kwehla. uNoah uvela nje already sekuna 2000 years abantu beganiswa bendiswa. Wayengakhothi a normal or ordinary type of relationships and marriages. Uma ethi bobe beganiswa bendiswa wayesho a peculiar type of marriage or union. Ngesikhathi sikaNoah ukhona imishado epeculiar nestrange eyenzeka ileyo uJesu ayikhotha. Abesifazane bangesikhathi sikaNoah bashada nezingilosi balala nezingilosi kwazalwa ama-giant. They slept and had intercourse with extraterrestrial beings. Uthi-ke lesi sikhathi soba njengemihla kaNoah ngamazwi abesifazane bethu bolala with extraterrestrial beings. Hamba kubantu bedeliverance bazokutshela. Abanjwa njalo amantombazana othothi ulale noSathane unengane ayizale kuSathane emkhathini. Akalalanga nomfana wangakube endaweni kwaF. They sleep with extraterrestrial beings now. Okhomba ukuthi sesikuso leso sikhathi uJesu akhuluma ngaso ukuthi koba njengasemhleni kaNoah. Waphinde wathi koba njengasemhleni kaLot. Wayingasho imishado eordinary nenormal uma ithi njengasemhleni kaLot. Emhleni kaLot kwakushada indoda nenye indoda. That was not normal. Namhlanje iphasisiwe imishado yabantu bobulili obufanayo. We are living with fulfillment of that prophecy nini now. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Yini eyenza ngikhulume ngalesibindi beyathi besaba ukuthi bezoboshwa ngeke ungibophe ngeke ulokothe ngeke uqale nakuqala. Ngoba mina ngikhuluma ngoNkulunkulu eveza ukuthi kwakwenzani ngesikhathi sikaNoah nesikaLot kwenzakalani manje. Laba abathi bona banikezwe ilungelo nohulumeni obanikeza ilungelo nabakwenzayo angingeni indaba yabo ngoba wonke umuntu uzoma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Abantu bonke they will be judged. Ngiqala ukuyingena indaba yabo nokuyiphendula uma sebeqamba amanga bethu uNkulunkulu obenze benza lokho. Sengiyangena ngoba once wafaka uNkulunkulu nami uzongifakile. Ngeke ufaka uNkulunkulu ngishiye ngaphandle. Once wafaka mina, once wafaka uNkulunkulu nami sengingena. Uyabona uma sengingeneke ngivele ngikhulume ngithi point number 1. Lo uNkulunkulu omfakayo othi wena uye okwenzise lokhu. Ngenkathi edala indalo wayidala ngophi ababili principle and purpose. Principle ithi i-union ayibe between male and female. That is principle kubantu nezilwane. I-purpose be fruitful and multiply. Angazi noma ngizwe kahle.
abantu badalwa abantu nezilwane indalo idalwe with principle and purpose. Shona uthani principle and purpose. I-principle ithi it should be male and female. I-purpose ithi be fruitful and multiply. So uma uthi wena uNkulunkulu lo wami engimaziyo nenza lezo zinto, one bekumele kube i-male and female. Uma ugwema lokho uzama ukuyiforsa ngenkani asiyeke kwi-purpose ke. Akuthi kuyintombazane lala nentombazane ikhulelwe lenenye so that they can be fruitful and multiply. Akuthi kuyinsizwa elala nenye insizwa ikhulelwe lenenye so that they can be fruitful and multiply. Point number 2, uNkulunkulu akagcinanga ngokudala abantu wayesethi be fruitful and multiply. Uphinde wayidala nezilwane zaba male and female, that's principle. What be fruitful and multiply, that's a purpose. Uma kuNkulunkulu nalapha ezilwaneni ke akubonakale phela ushintsho. Uma kuyena owenza ushintsho kini akubonakale nasezilwaneni impongo igibele enye impongo nenkunzi igibele enye inkunzi yakwamkhize igibele iduna la kwaSikhakhane. Kuthiwe yini ifunani phezulu kweduna ibe ingeyesilisa nayo kuthiwa hayi ukuthi leya nkunzi igay iyazi ukuthi igay inkunzi egay. Akubonakala inkunzi egay einkomeni. Ake sithole imbuzi ezigay, ake sithole nezibhuzazane ezingama lesbians nezinsha engama lesbian. Uma kuNkulunkulu iqonda ukuthini lento? Iqonda ukuthi njoba kwenzeka nje sekuphasiswe nemshado yobulili obufanayo, isikhathi sesifikile. Sikuso manje. Last sign Izenzo 2 verse 20. Last sign. Sheshisa Izenzo 2 verse 20. Inyanga yobabomvu njengegazi. Sheshisa Izenzo 2 verse 20. Funda. Ilanga liyakuphenduka ubumnyama. Yeah. Inyanga ibe igazi. Inyanga ibe yini? Beku last year. Angazi kwenzekeni eThekwini bengisegoli ngalo nkathi. Angazi kwenzekeni la. Beku last year lento igcwala social media yonke. Abakholwayo nabangakholwa babona inyanga ibomvu tephu njengegazi. Nayibona? Bakhona bayibona. Yangeja kuloko kwabonwa abantu abaningi mina Mgcontshwa yangeja. Kanti uNkulunkulu uzongenzela umusa ngisuka empangeni ngihamba ngoline wase Falls Trust. Lathi selithi liyashona ilanga around wapha sisingabheka ngakwa left ngayibona inyanga ibomvu tephu kwase kuyelami igema ngangafuni ingeje ifulfillment yaleyo prophecy ngoba ngiyayazi ibhaliwe inyanga iyakuba bomvu njengegazi. Into yanini ukuba kube no pope ovele eAmerica into ka2025. Into yanini ukuthi inyanga ibe bomvu njengegazi into ka2025. Sikuphi manje sisekupheleni kwazo izinsuku zokugcina. Icilongo lingakhala noma yinini. Njengoba ngikhuluma nawe nje ekuqaleni ka2026 amabhenki awu4 out of 5 amakhulu avumelane ngokuthi imali iphele siphile kwi-cashless society. Absa, FNB, uStandard Bank, uNedbank eli-objectile uCapitec and leli liphikayo alinamandla kunalana lincane kunawo wonke. Ngizokutshela ngoCapitec. uCapitec uqale mina ngayivula i-account kwamkhulu uGumbu kwaMlazi eG1235 ngivula i-account kaCapitec kwakune limit ukuthi awuyibhenki imali engaphezulu kwa25,000 uwedwa as an individual ngendlela elincane ngayo. Manje ilimit isinyukile awusayi-invest imali eqa ku10 million rands kuCapitec kanti lana onke 04 ungafaka ngisho 500 million no 1 billion no 10 billion onke ayimukele onke 04 ngama emazwe elivikile nelinqabile le option elingenamali anamandla onke avumile athi imali ayiphele kuphilwe ngamakhadi. Enaqondwe wona amakhadi qonda ukuthi kusuka emalini kuye emakhadini kusuka emakhadini kuthiwe nawo anenkinga ifraud idla lobi ngono into yakhe ihlale kuwe siphongweni noma ebunzini bengathi icatshangelwa wena kanti usuyangena ku666 sifikile ezikhathini zokugcina. God bless you.